Uyambana ngibiyele, uyambana ngibiyele, awuyambana ngibiyele. Le ntombi ojola nayo mbana, awuyambana ngibiyele, uyambana ngibiyele, awuyambana ngibiyele. Le ntombi ojola nayo mbana, imali yakho mbana, imali yakho. Uzazomthola khona uthando. Hayi lesibele, imali yakho mbana, imali yakho. Uzazomthola khona uthando. Hayi lesibele. Itubane mtshelewane, itubane mtshelewane, itubane mtshelewane, itubane mtshelewane, itubane mtshelewane, itubane mtshelewane. Ngathi ngizile nosandile, ngathi ngizile ngitshola nosakile, ngathi ngizile ngitshola nocebo. Ngithi angibingelele lo nibingelelayo uNhlakawa kaMbeje isibongo phansi eKranskop entunjambili. Cha, igama abangazi ngalo la emculweni bangazi ngele bhinca lendaba. Cha bafowethu, ngithi anginithulele nawo umsebenzi wami esengithenga wenza noma ngingakawuqedile, kodwa asebewuzwile baphakamisa izandla bathi qhubekela phambili mfowambeje. Ngiyathemba ukuthi mangabe niwuthola lo msebenzi mhlambe nani kukhona engingakufaka kimi okuyisandla. Ngiyafisa lo msebenzi wami ukuthi ufinyelele nale kude la ngingazi khona. Bengifisa nje ukuthi nabahleli bemcimbi bethi uma bewubona lo msebenzi bawulalelisise. Mina-ke umfowambeje ngiqhamuke noshuni ohlukile okuwushuni wami engizenzele wona. Angiqhamukanga noshuni mhlambe womunye umuntu, uyabo kanjalo. Bengifisa ukuthi abantu bayithakasele lento engiyenzayo ngoba ngiyenze ngothando lokuthi ngiyafisa nami ngelinye ilanga ukuvelela njengabanye abaculi asebevelele kulo mkhakha lo. Okuningi-ke ningakuthola kuyo le namba le ezovela mangabe kuphela le CD promo le. Ngithi nje angibonge futhi kubaba uSifiso wakaBunye ngokungixhasa kuwo lo msebenzi lona, ngoba ngila ngikhona kungenxa yakhe. Uyena olula isandla, kusho ulibonile igalelo lami wathi ake ngiqhube kanje. Engithemba ukuthi nabanye bazowuzwa bawulalelisise kahle, bafise ukuphosa isandla. Anginqabile, angikabi namenenja, angikaphathi umuntu. Cha bafowethu, lezi ngoma lezi ngizenze e-studio sikambazencane phansi eNkandla. Cha ngithi angimncome lwabhuti, unesineke futhi umsebenzi wakhe muhle ngendlela emangalisayo. Ngibonge nezinsizwa engisebenzisane nazo, uMlungiswa kaXulu okuyena obemnami njalo ngize ngifike la ngikhona, futhi namanje usami nami la ngikhona. Ngiphinde ngibonge lezi zinsizwa ey'the zamagidangoma ami, ayizange zingibukele phansi, zivele zakhombisa olukhulu uthando kumina, zathi mfowambeje sizokweseka. Yimi ibhinca lendalo bafowethu, ngiyabonga. Wesimangele wami ngethemba uyalazo sizidaliyena wesimangele wami ngethemba uyalazo sizidaliyena yebo khona imalanga yo kodwa lona uthando nginalo yebo khona imalanga yo kodwa phela uthando nginalo wesimangele wami ngiyathemba uyalazo sizidaliwena. Ngicela ungibekezelele, ngicela ungibekezelele, ngicela ungibekezelele.